Sanibona, ngiyanibingelela nonke, ngiyanamukela kwi-National TV 1. Ngiyabingelela, ngiyakwamukela mkhulu kwi-National TV 1. Bengicela utshela ababukeli ukuthi ungubani nokuthi udabukaphi, ebese uyasichazela ngalamabhande agqokwayo ngoba ihlukene imibono. Abanye bathi lamabhande afakwe igilamkhuba, kanti futhi abanye bathi cha, akukwazi ukuthi lamabhande angafakwa igilamkhuba ngoba iy'nsizwa lezi zasemakhaya ey'dlala induku ziyawafaka nazo amabhande, kodwa zibe ngezona igilamkhuba. Besicela-ke mkhulu njengomuntu omkantshubovu, njengomuntu futhi owenzayo amabhande, owakhandayo, besicela usichazele ukuthi kahle kahle lamabhande awani, ayini umsebenzi wawo, afakelwani? Angibingelele umkhovu lona odumile waziwa ngisho eshakelwandle ngikuhlala ngikwesakamthetho umkhovu mfokazondi lona. Cha, mntakamkhulu, amabhande mangathiwa siyaxoxa amabhande kahle kahle kwakungasiwa amabhande eyigilamkhuba. Lamabhande lawa afakwa engalweni, uthola ukuthi umuntu umfica lapha enkonyaneni usefaka ibhande kahle hle kwakungasilo ibhande lana, ibhande legilamkhuba. Kahle kahle ibhande kwakuyinto kuqala eyayikhandelwe ukuthi uma ngabe uyodlala induku, thina-ke basemakhaya-ke sikholelwa ukuthi amabhande ayisetshenziswa emgangeleni. Uma ngabe uyodlala umgangela, uma ngabe uyodlala umgangela kwawufaka ibhande wenzela ukuthi uma ngabe usesempini, ngoba phela yimpi, uma ususempini, uma usempini kufanele ube nezinto njengendoda oyaye ube nazo uyolwa impi, njengey'ntelezi nani nani. Okay, right. Ibhande lalikhandelwe ukuthi uma ngabe sizinsizwa noma engabe iy'nsizwa zihamba ziya emgangeleni, kufanele ube nayo into yakho oyivikela ngayo. Ibhande-ke lalisebenza uma ngabe ufuna ukuyivikela, yabo. Leli bhande leli uma ngabe ulifakile wawufuna ungashawa yini insizwa noma uma ufikile lapho ey'nsizweni emgangeleni ufike ukhona. Njengamanje-ke amabhande-ke aseza ahamba ahlukana. Abantu abasawasebenzisi-ke amabhande ngelokhunjana ngendlela yokuthi sebewasebenzisa ekutheni uma kuyizinsizwa usemgangeleni uyodlala nezinye iy'nsizwa, uyoncweka nazo ngoba phela nisuke ncweka base nifaka lamabhande lawo. Njengamanje amabhande sebewasebenzisa ngendlela ehlukile. Njengabona nje mina nginolwazi lamabhande ahlukahlukene, yabo. Amabhande ahlukahlukene, khona ibhande lasemgangeleni, kodwa futhi liyasebenza nakwezinye iy'ndawo, kodwa-ke ikakhulukazi khona ibhande lasemgangeleni, khona ibhande lesibhamu, khona ibhande lokuthi uma ngabe uqhamuka izitha zingakuboni zilale endleleni, khona ibhande lokuthi uma ngabe uthole ukuthi bakudubula isibhamu sincaphe. Ahlukene-ke lawo ibhande, khona lesibhamu ukuthi sincaphe, uma kudubula isibhamu vele sincaphe, khona ukuthi uma ngabe siphethe isibhamu siphenduke ithoyizi. Amabhande lawa ahlukene. Base kuba khona ibhande lokuthi uma ngabe uthole ukuthi uma ngabe uthole ukuthi ufuna ukudubula isibhamu vele sikhehle kumlilo, inhlamvu ingaphumi vele nje sikhehle kumlilo. Ngokuhlukana kwawo lawo. Kuyezwakala mkhulu, manje ngabe leli bhande alinabo yini ubungozi? Mhlawumbe ugcina usubulala iy'ngane ngenxa yendlela elikhandwa ngayo, ngoba kusobala ukuthi kuyajula uma kukhandwa izinto ezikanje. Shuthi nje noma mengilifakile leli bhande ngisho sengingadelela ngeke basangenza lutho ngoba nali leli bhande umsebenzi walo ukuthi lingivikele. Mntakamkhulu, uma kungenzeka mhlampe uthole ukuthi uyasuka mhlampe uyahamba until uhamba uzofike kumina, uhambela uzofuna ibhande, anginayo inkinga, ngiyalikhipha ibhande ngoba vele amabhande isikhathi esiningi abantu sebeyasebenzisa ngoba vele sesaphila kuleli lizwe lokuthi njengamanje sekufanele kube khona isikhathi la okufanele uyivikele khona, yabo. Umehluko uba suba lapha-ke uma ngabe mina ngikunika ibhande, uma ngabe mina ngikunika ibhande, amabhande-ke asetshenziswa ngendlela ezahlukene, and then ibhande lalingaphumi lodwa ibhande maliphuma
kufanele liphume nani, liphume nensizi yakhona eqondene nensizi yayo nto leyo. Kungaba ukuthi insizi uyayikhotha ngalelo langa, ngoba phela insizi kuyenzeka iy'nsizi lemnyango khona izihlanganiswa ngendlela ezahlukene. Insizi uma isuke ihlanganisa khona insizi ukuthi uma ihlanganisa ethi uma ungashanga umuntu manje umshaya mhlawumbe kehle ngamagwebu mhlawumbe umuntu equleke. So khona iy'nsizi engenankinga ethi noma ungayifaka egazini uyigcabe engenankinga, kuya ngokuthi-ke insizi uyihlanganiswe kanjani. Uma ngabe uzolokhu unjani uzothatha ibhande, ngiyaye kibe mina-ke sengikutshela ukuthi no, ibhande uma ngabe ngikunika ibhande ndababa, ibhande leli ubungozi balo ngiyakutshela ukuthi nanti ubungozi balo, nakho right balo. And then uma ngabe ngikunikela ukuthi wena ufuna ukuyivikela noma ufuna ukwenzela ukuthi uma ngabe njengoba kunesikhathi sobusika kanje, mhlawumbe uhambe ebusuku uyasebenza ebusuku ubuye ekuseni ngentatha, mhlawumbe uyabona unezitha kanjani. Ngiyaye ngikutshele ukuthi mina no, uma uzolithatha ibhande ngiyakunika base ngiyakutshela ubungozi balo ukuthi no, ubungozi bebhande akulona lokuthi ibhande ngoba ukuthi ibhande sekufanele ukuthi manje wena lihambe likushisa, yabo. Uma ngabe ngikunika ibhande fanele uyenze ukuqala ukuthi ibhande into yokuthi uyazivikela wena, ngoba uma ngabe uthatha ibhande base wena uhamba utshengisa ukuthi usuyisikhondla hamba ufuthe, ila iqala khona, iqala kumuntu indaba la iqala khona ukuthi base umuntu engasayiphathi kahle ngoba ethembe ibhande. Lokho-ke okungafanele ukuthi ukwenza kahlahla ibhande kahlahla ngokomthetho yinto yokufihlwa ehlala ngaphakathi kuwena oyifihlayo, ukuze ngoba isitha uma sikubona ukuthi ufake ibhande suke sesazi ukuthi okay right, ulula ngakuphi, unzima ngakuphi, base besebenzisa lisayidi elilula kuwo. So-ke ingakho kufanele ukuthi uma ngabe ufake ibhande ulithathe ulenze njani, ulifihle, base ngiyakutshela ukuthi kufanele ugweme ukuthi akusho ukuthi uma usufaka ibhande hamba uxabana nabantu, akusho ukuthi uma usufaka ibhande sekufanele uhambe ushaya abantu. Sibonge-ke mkhulu ngolwazi osiphe lona namuhla. Wazi-ke mbukeli ukuthi asigcinile la, sisazophinda nje silokhu sinilethela ulwazi oluthe xaxa ngezinto zesintu. Wena okwakho nje ukuthi usubscribe ukuze ungeke uphuthelwe. Umkhulu kuyatholakala kulezi namba 068 071 3455, kanti-ke naku-WhatsApp ukhona 073 156 1672. Futhi-ke naku-Facebook une-group ekumele uhambe uyoyijoyina uzibonele wena abantu bebonga ngemisebenzi emihle eyenziwa umkhulu. Igama-ke le group umkhulu Mkhovu Thethani. Okay, shabu-ke.